Sanibonani, uDr. Thabile Weather Flu Clinic, iklinikhi yamadoda etholakala eThekwini. Ngibhala upage nalo ilanga langesonto la sidingida khona iy'nkinga amadoda abhekene nazo. Siqinisa kakhulu ey'nkingeni zasekamereni. Phinde ngibona uDr. Love insizwa kaMshengu Khosini FM, ikhaya lokhozi ngoLwesibili kusukela ngo-1 kuya ku-2 entathakusa. Namhlanje asike sikhulume ngokuthi kwazi kanjani ukuchama ekuseni lapho ne-morning erection. Siyazi ukuthi i-morning erection ingenza ukuthi kube uncomfortable ukuchama, umchamo la ungafuni uye khona, futhi ngesikhathi kungenza ukuthi kube nobuhlungu obuthile. Yini engenza lobo buhlungu? Angithi siyazi ukuthi isitho somuntu wesilisa sinamasilindi amabili esihlale sithi ane-spongy tissue. I-spongy tissue lapho une-erection igcwala igazi, qeda lapho iphushe i-urethra okulwa ngemumva la kuhamba khona umchamo. Lokho-ke masiphushekile i-urethra uncipha imbobo ekhona yenza ukuthi kube inkinga ukuchama umchamo ongaphumi kalula. Asikhulume ngey'ndlela ongazenza ekuseni zokuthi uchameke kalula ekuseni. Eyokuqala nje ungalinda. Uma umchamo ungakubambile kakhulu, ungalinda ungagijimi ujahe ukuthi uyochama. Okwesibili, ungageza, uhambe uyothatha ishawa noma ugeze izandla ngamanzi afudume abandayo, geze ngamanzi abandayo. Lokho kungenza kube lula ukuchama. Okunye ungathi lapho usuyochama kube nokuphusha okwenzayo masuchama esinyeni, lokho kungakusiza ukuthi uchame kalula. Kanti okunye singenza lento esibiza ukuthi double voiding, la uchama khona kube kabili, uchame uphinde uqedele futhi ukuze umchamo uphume uphele esinyeni. Kanti okunye siyazi sonke ukuthi lapho uvula amanzi umchamo uphuma kalula. Ngiyacela ningilandele nisubscribe page lami, like and suggest amanye ama-topic engathanda sikhulume ngawo akhuluma nge-sexual health yabantu besilisa.